Hello? Hello. Yes. Dijani. Sorry? Dijani, ngiyaphila loba dijani ekhaya ngiyabikelela. Oh, yeah, sure. Ukhuluma nomhlogo uFidias. Ubani? uFidias emhlogo uJobani induna yetsizwa eyishaya ingoma lapha empangeni. Akazi noma usuku ukubona mhlawumbe ngakaphuma nasemaphepheni afana noBloza amaphepha nje adumile kwaZulu Natal yonke. Oh, yeah. Mshuthi manje ngizwe kuthiwa nawe uyensizwa amabutho ngakini. Okay. Kuthiwa futhi ucula umaskande. Mshuthi umlungu nje ucula umaskande manje bekufuna ukwazi into ezithi efana ukuthi kambe zeyiqiniso yini. Ephephendabeni inqala which one? Ngimshuthi ngizwe ngophakathi nezinsizwa zangakithi nakhona ephepheni ngitholile futhi. Oh, okay. Bayifuna ukwazi ucula yaphela elimaskande. Yeah, ngicula umaskande. Manje ubuze nawo mfethu ukuthi ngoba ababutho ayebuthwa nje kukhona ibutho likadawo koSutha kuba khona ibuso leyinyosi kuba khona ibuso lomgqobo kuba khona ibutho ahlukahlukene wena uyiliphi ibutho wabuthwa laliphi iqembu mhlawumbe? Ngiyaxolisa mfethu ngiyazama thanda imhloko. Ngiyazama ukuthi ukhuluma isiZulu ngiyakwazi ukukhuluma isiZulu kodwa angikwazi ukukhuluma sonke isiZulu so ngiyazama phinda futhi ngiphinde mhlawumbe ngikhulume. Yeah, ngithi mina wena uyiliphi ibutho wena? Iliphi ibutho? Empangeni wefotho kathi ngakho uneke udawo ngizwa wabona. Ngithi mina bangethu ibutho lothanda uliphi ibutho? Iliphi ibutho? Yini ibutho? Akuphendula kuthiwa uyiliphi ibutho? Yeah. Thanda yini ibutho? Watatazwa inkinga ubutho. Ibutho mfowethu mshuthi sikhuluma ngeinsizwa zabutho zahamba za emkhosini kweshwaba zawubulala inkomo iphila edo yabona. Okay cela unginike iphone number yakho ucingo yakho. Okay kulungile ngizokunika ucingo lami ngaphambi ukuthi ngikunika ucingo lami ke ngicela ukuthi ke ngizwe ukuthi ngempela ke uyayivuma ingoma mfethu awuvume nje ngizwe mhlawumbe ukuthi uvume ingoma ngempela ukuze sikumeme nathi emcimbini yamabutho. Okay, wait. I'll phone you back just now. Yini ngoba phela ngikhona angithi kunayo airtime angisho ukuthi kuphelelwa airtime. Usutshwala abantu abaphelela airtime ngufakile u15 rand lapha yini manje? Wait, ngizofone wena. Angifuni ukufolelwa wena. Avoyikika. Uprobless uprobless ngempela English probless. What yini inkinga ngesingisi? Yeah, inkinga trouble trouble. With speaking khuluma isingisi yeah. Nini ungafuna ukuthi ubize ingoma ukuthi mhlawumbe ubuze ingoma njengeinsizwa zonke uthi wathi washona phi vuma ke ngozo. Oh yeah. Idansa nezihlahla yesinoma sase-Africa. Okay yeah. Mama. Ngiyazi le ngoma yeah. Lele. Kodwa uthe uba igama lakho? David Jenkins. Ujakalasi futhi? Ngitshela isiZulu mina. Katasi yeah. Igama lakho lelo. David? Yeah.